Sengivele ngamdida uMdali. Ungibone ngikhangezile ngizicelela imali. Kuye kufika ukuthi ngicela ukungezelwa inani. Akazange sabuza wavele wangigxisha ngesikanandi. Sengandlula nesigaba sokubuza ukuthi kungani. Engani sikwazi cacela ukuthi umcimbi wezinyembezi ungami. Mhlasimbe ukusola uMdali kuyona ndlela. Kodwa ngikwaziyo ukuthi wadala konke nendlala. Ngizamile ukumdonsa ngendlebe ngikhuleke ngaze nganamadlala. Ngathi sengiyambona sevezela umhlathi ethi lo uyadlala. Mina ngizifele zabazali izono nginesiqiniseko njalo ukusihlwa uyazindlala. Aziqoqanise ndawonye azibale bese ayayiqinise yami indlela. Sengike ngazama ukuyozibonela yena amathupha akangitshele kahle. Yilapho engivele ngabona khona ukuthi kahle kahle lo mjido bese ngakaqali waqinisekisa ukuthi ngimazi kahle. uMdali kungena lo seBhayibhelini cha ngimazi kahle. Kwabantwana bakhe ubebagcwalisele bakhombisa ubukhulu bakhe ngimazi kahle. Nimtshele ngikhangezile nje ngikhulekela abantwana bakhe abanjengami abalahle. uMama Sibiya.